Ukuthi ngithena ena akasende location, angifuni nokuthi sesifike nje etshanini lapha athi ngeke imile khona, ngifuna sifike endlini yakhe. Fike nje endlini yakhe. Miyeka lokuqalela empangeni ubhuti. Ngifuna umhambisa ngesiphongo laphana, i-passage lonke lapha alala khona. Ngizovinjwa yini? Lalela wena King Zoso. Phela umzala mina ngiyathi imoto umzala kanalutho, imoto wayiphiwa yena okwazi ukufaka upetrol, ukufaka upetrol yena okwazi. Yena into akwazi ukuyithenga upetrol, imoto uyayiphiwa. Uyangimangaza mase igxisha odakeni manje, angimazi uthembeni. Ngagweba, wabhuti ugwebo. Yakwethu. Lapho ungena khona sobe sikhona, siyongena nawe khona lapho. Ngeze phela ezozehlisa ethi baba omncane ngangidlala uma ukuthi uyakubona lokho, ngoba angizukumphumulela nje sidalo. Injidla amafutha. Wey'ngane zakwethu, usho njalo ke uSgwebo Sentambo. Mina ngifisa ukuthi ngizwe-ke uvo lwakho ukuthi cha, angeke eze myeke noma ngeke aze liyeke igcokama elisha, uzoqhubeka-ke nokulitalabha until-ke lize liyoxolisa kuyena wey'ngane zakwethu. Kanti-ke noNgizwe Mchunu kuthiwa-ke akasendi location. Wey'ngane zakwethu, mina sengiphuma kanje, kwakho ucinezela subscribe uzokwazi ukuthola zonke izinto esiyiphostayo kuyona-ke le channel ehamba phambili.